Umqabula futhi. Hamba umqabula, hamba umqabula lapho uzobona ukuthi uye. Namhlanje they are happy. Balizwe izwi. Yabo? Manje abantu bafuna uzogqoka igarment emhlophe. I'm speaking to you as a man of God. Don't ah ah. Asidlala ama gimmicks phela la. So mangikuxelela ndiyakuxelela mfondini sukuyenza lanto uzawutsha. Andiqibile after. Andisophinde ndiyithethe onto. So ke please babushando ngizoninika igama lakhe. I want you guys to pray for him during this fasting nimkhulekise. Because ngifuna ukumbonela efakaza because ngilibonile futhi ikusasa lakhe ngathi oh nakho kusho ukuthi kusengenzeka kudingeka ababelethisi kamoya. Bhala phansi, who is the Christian? Who is a Christian? Ake sixoxeleyo bese siyathandaza. Who is a Christian? Who is a real Christian? I want us to talk about that quickly and then we pray. Who is a Christian? Esikhathini esiphila kuso everyone is a Christian. Nginamanga bazalwa? Esikhathini esiphila kuso everyone is what? Wonke umuntu ungumKristu. Ngisho ukhanyisa amakhandlela abomvu emaladini uyini? Is a Christian. Eyohlola kubathandazi uyini? Who are you to judge me? I'm also a Christian. Ubone ukuthi idemon selifikela khona linenkani. Alisezwa mshini. So namhlanje ngifuna sibheke kancane nje ukuthi who is a Christian? Ubani umKristu? Ukuze while we are still teaching uhleli phansi you can judge for yourself ukuthi am I a Christian? Uyazi bazalwane le lombuzo othi am I a Christian umbuzo kumele uhlale uhlale uyibuza wona ngoba iwona that will give you direction ekuhambeni noThixo. Ngale kokukholwa again oh, nikhonani kunemibuzo kumele sihlale senze njani siyibuze. The more siyibuza lemibuzo we are reaching a stage of sobriety where ekuhambeni kwethu noNkulunkulu asihambi ngama emotions. Amen. Kuyenzeka umuntu ahambe for years kodwa ehamba ngani? Ngama emotions. So there are questions okumele uma uwumzalwane uhlala uhlala uyibuze yona. Lembuzo the more uyibuza yona iya ngokuya ikusa endaweni la ingqondo yakhe izohluza khona. Mighty Jesus. Usakhumbula uthini umpostoli uPaul? Uthi zihlolisiseni nina ukuthi nisekukho yini ngempela ukukholwa. Wayechaza ukuthi hamba hamba uphinde wenze i-self reflection, self introspection. Ngisekukho yini ukukholwa? Am I a real Christian? Uyazi meke wayibuza lowo mbuzo, uMoya oNgcwele ukuphendula in a split of a second. Yes, no. Matthew chapter 5, it's our base scripture. Uverse number 16 wakhona uthi in the same way let your good deeds shine out for all to see so that everyone will praise your heavenly Father. Mawufunda from verse 13 lizokutshela ukuthi wena njengomzalwane you are the salt of the earth. Uverse 15 uzokutshela ukuthi you are the light of the world. So uma uwumzalwane you are the salt, but not only a salt, you are also what? The light of the world. That is your description. Usawoti wezwe, two, ukukhanya kwezwe. Then uverse 16 usethi ke, ngakho ke ukukhanya kwenu akukhanye ukuze bonke abantu benze njani? Babone bese bedumisa ubaba wenu osezulwini. Ukukhanya kwakho akwenze njani? Akukhanye, hayi ekusithekeni, but akukhanye kuphi? Kubantu. Ngezenzo zakho ukukhanya kwakho akukhanye. Ngenhliziyo yakho, how you treat your fellow believers, ukhanyisa ukukhanya. Nikhona bazalwane? Your attitude towards unbelievers, you are lighting the candle. You are pouring in your saltiness. My God. Ukukhanya kwakho akwenze njani? Akukhanye phambi kwabantu. Labantu oyisurrounde nabo noma abantu who have access to your life abangakholwa, impilo yakho iyabanika yini isizathu esanele sokuthi they can have hunger for God? You must ask yourself that question. Impilo engiyiphilayo phakathi kwabangakholwayo iyabanika isizathu, iyakwazi ukuchallenge inhliziyo yabo ukuthi beyizwele isikweletu to seek the face of God? Or mabebuka wena, you are the reason why they will never set their foot on church. Bazwane, angikhulumi la about being perfect. Ngikhuluma ngokuhamba ekulungeni kukaThixo. Uyazi ukuthi ukulunga kukaThixo kuke kuvele la khona usephutheni. Kumele nje uzehlise, uxolise, uvume iphutha. Sekuvelile ukukhanya ukuthi yo, angisaye enkonzweni ngoba enza kahle lo mzalwane. Sengiyela ukuthi ukukholwa kwakhe kuyamfundisa ukuyithoba nokuthatha i-accountability. Angithi uyabona? Manje abantu abangakholwa noma bekubona ukuthi usephutheni, bephethe bonke ubungqina bokuthi wena usephutheni, but you will never agree, you will never be humble. Kunokuthi abantu babone uNkulunkulu kuba babuka ipride. Ukukhanya kwena kwenze njani? Ukuze phambi kwabantu bonke, ngithanda lelo, phambi kwabantu bonke, phakathi kwezi, phakathi kokholigi bakhe emsebenzini. Ukukhanya kwakho akwenze njani? Esikolweni ofunda kuso, ukukhanya kwakho akukhanye. Emphakathini ukukhanya kwakho akwenze njani? Akukhanye. Lithi ke iBhayibheli, uma ke kwakhanya ukukhanya kwakho phambi kwabantu, ibona bazokwenza umsebenzi okwenze njani? Wokudumisa ubaba wakho sezulwini. Now, who is a Christian? Write this down. Number one, a Christian is someone who is forgiven of their sins through the virtue of the blood. UmKristu wangempela umKristu othethelelwe izono ngenxa yamandla egazi likaKristu Jesu. Usuyabona ukuthi for you to become a Christian, you must meet with Jesus. Ayukujoyina isonto. But you must meet with who? Uhambo lomuntu ukuze luqala phi uhambo of being a Christian? Luqala when you meet Jesus. Usindiswa. Wamukela insindiso, the salvation. You cannot be a Christian until impilo yakhe ihlangane negazi lewundlu. Iqala lapha indaba. Ukuze singesixabane ukuhamba oguqa norondo, ayiqale la. Usindisiwe na? Umamukele yini uJesu njengenkosi nomsindisi? Qala lapho uhamba to be a Christian. Isikhathi esiningi sine chaos ne traffic emzimbeni kaKristu. Kusuke kwagijima kakhulu abantu. Abayibiza ngamaKristu bengakaze baphenduke. So for you to be called or to call yourself a Christian, number 1, hlangana nani? You must have met Jesus. Ngicela ungifundele masinyane leli verse ulibhale phansi, John chapter 6 verse 29. John chapter 6 verse number 29. Lizosinika umqondo walento esiyikhulumayo. Oh yes Lord. Waphendula uJesu wathi kubo, "Umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo." Okay. Mhlawumbe izokhanda umqondo mfethu wezinci. Uqale kuverse 25. Kwathi ukuba bamfumane phesheya kolwandle, bathi, "Rabi, ufike nini lapha na?" UJesu waphendula wathi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, aningifuni ngokuba nabona izibonakaliso, kepha ningifuna ngokuba nadla izinkwa nasutha. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo, kepha ukudla okuhlala kuze kube phakade. Eish. Ningasebenzeli ukudla okuphelayo, kepha ukudla okuhlala kuze kube ngukuphila okuphakade. Eyakunipha khona indodana yomuntu. Uyabona ukuthi ukudla okuphila okuhlala kuze kube phakade sikumukela kubantu bazalwane. Who is our point? It's Jesus. That's why iBhayibheli uHebheru 12 uthi let us run this race. Khuluma nabazalwane. Uthi let us run this race with endurance. Achaza chaze bese ivesi elilandelayo lithi konke lokhu nizokwenza ngokuba nibhekile kuJesu engumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwenu. Mighty God. So umzalwane, i-point of focus yakhe must be who? It must be Christ. It must be Jesus. Awusho ukuthi the story is about Jesus. Aha. The walk is about Jesus. The journey is about Jesus. Yes. Isho, what even the destination is about Jesus. So uma uzothi uwumzalwane but you miss Jesus or uJesu akhishwe kwi-equation yokukholwa kwakho, you are playing church. Hallelujah. Jesus is Lord, he is King, he is God, bazalwane. Lithi iBhayibheli konke it konke kwadalwa, it was created by him, through him and for him. That was Jesus. So the whole thing ingobani bazalwane? Now, yezwa ke, this is Jesus speaking. Qhubeka ke wezini. Uverse 28 ukuze asho kanje kuverse 29 khonto abayibuzile kuverse 28, awufunde kuverse 28. Bathi ke kuye, singenzani ukuba sisebenze imisebenzi kaNkulunkulu na? Angithi uYesu. uJesu was preaching enhlizweni zabo benze njani? Bahlabeka. Sebeyabuza ukuthi what can we do ukwenza imisebenzi kaNkulunkulu? uJesu kuverse 29 useyabaphendula. Waphendula uJesu wathi kubo, Umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Khona ngisengakusho emva kwalokho. Enye into elahla intshumayelo, siyathanda abafundisi uku-overemphasize. Sifuna izambulo engekho. Awuphindelele ivesi. Waphendula uJesu wathi kubo, umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. UNkulunkulu uthume ba? Thiwa thina senze njani? Kubani? Ukukholwa kwethu kuJesu kuyini? Ikona kuyini leyo nto? Iwona msebenzi uNkulunkulu awunika umuntu ukuthi nangu umuntu enginithumele yena, nanku umsebenzi engininika wona, kholwani nguye. Akho sambulo. If we look this in a Hebrew, asikho isiHebheru. Kholwani kuJesu. So a real Christian, it is someone owenze njani? Okholwa kuJesu. Osindisiwe. Ongasabi ukusho ukuthi ngisindisiwe. Ngamukela umusa, ngiyakholwa, ngihlanziwe ngegazi lakhe, ngigcwalisiwe ngomoya wakho ongcwele. Is a believer. Umuntu othi makuthiwa why you have so much conviction angasho ukuthi hayi esontweni bathe umfundisi uthe, umuzwa ethi izwi likaNkulunkulu lithi, yingakho ngibona nginje. Number 2, who is a Christian? It is someone who walks in obedience to the will of the Lord. It is someone who walks in obedience to the will of the Lord. Ohamba ekuthobeleni intando yenkosi. Ohamba ethobela izimiso zenkosi ayikhonzayo, le akholwa yiyo, ogama layo nguJesu. Yabona umfundisi akafakiwe la. Yena uyangena, but kulezi zinto esiyixoxa njengamanje akekho umfundisi. Insindiso nje idikadikana nawe. A true Christian, it is someone who walks in obedience to the will of the Lord or to the word of the Lord, because the word of the Lord is the will of the Lord. Umshumeli uyasivezela lokho ukuthi inkosi ibusa ngani? Ngezwi. So inkosi uma ikhuluma, izwi layo becomes law. Are you a real Christian? Uzoyiphendula wedwa enhlizweni. UmKristu wangempela ophelelisiwe, ohamba entandweni yenkosi, ohamba ezwini lenkosi ayikhonzayo nayikholwayo. And uJesu lo esimshumayelayo, not only does he have a doctrine, but yena uqobo, inature yakhe is a doctrine to be taught. Akanaso isifundiso kuphela, kwayena uqobo uyisifundiso uKristu. Jesus is a doctrine. That is why mawusum understand uJesu, ungathi uhleli on the sick bed ufa, sikuzwe uthi if I die engangiphilisi, his name be glorified ngokufa kwami. I won't resort to izinyanga nezangoma nabathandazi. Ukufa kwami ibikhona enye option kuyinkazimulo kuye. Umuntu omuzwe esho njalo umuntu ose understand ukuthi Jesus does not only have a doctrine, but yena uqobo uyini? Uyisifundiso okumele ngikhule ngiqine kuso. Are you a real Christian? Are you a real Christian? That is the question. Funda lapha ya phansi kwale point esibili, uLuke chapter 6. Write down Luke chapter 6. Are you a real Christian? Or are you a modern day Christian? Yawazi ama modern day Christians. The modern day Christian ilabazalwane abangahambi esifundisweni sikaKristu, bahamba by the preference of the masses. Ilama Kristu who seek to belong to a certain crowd, if they have to lower ama-standard evangeli ukuze bamukeleke kulawo ma-groups, they do that. Hayi, mina ngisumzane wakudala, ngiklelemile, uyabona, ngiyabona bona. Ubona bona kanjani? Hayi bo, iy'khathi zobumnandi nje ziyadingeka phela, kumele ube serious ngathi uyesihogweni. His mercy and grace is enough, asho umuntu eyodla isono. His mercy and grace is enough. Ngapha iBhayibheli lithe lo musa uyasifundisa ukuthi sithi no to sin. Ngapha uzothi his mercy and grace is enough. Ubona utsotsi ongene ngefasitela lo uzofuna igama, kodwa uzombatha iy'ngubo zakhe, adle ukudla kwakhe, as long ebizwa ngegama. He's a good guy, he's a good guy, he's a good guy. Azana noma uthi guy noma uthi God, he's a good guy. Ubona ihelembembe likatsotsi omzalwane leli. Ilaketsi ushaya isikele emkhiye lesi. Who is a real Christian? Umuntu ophelelisiwe entandweni noma ezwini lenkosi ayikholwayo nayikhonzayo, ayikho kenye, uJesu. So ngithi ke kuwe, uJesu does not only carry a doctrine, but naye uqobo uyini futhi. He is a doctrine you must grow into knowing. That is why iBhayibheli, uJesu akasho ukuthi, "Dlamini, hambani nokwenza bonke abantu baba ama-church members." No, uthi yenzani bonke abantu babe yini? Abafundi. Ingakho-ke angeke ngikushumayeze into ezokugitaza. Kwesikhathi ngizokutshela into ekwenza ukuthi ungakhoni ukuthi amen, ubheke phansi ungishalazele. Mina ngizokutshela ukuthi masusindisiwe awuye ezangomeni, uyaphuma empepheni masusindisiwe. Ngoba declares masusindisiwe awahamba amatiye, uyabatshela ukuthi nginama tea bag la ekitchen, khona i-Five Roses, i-rooibos, khona khona ne-cappuccino. Bazalwane, wena uyako nkosami, ngeke ngimphoxe umzala, but umzala ngaphela 5 years ummeme enkonzweni angisi, but wena ematiyeni ukhona and uyomimilita, uyodla ogimfa lapha. Lithi iBhayibheli badla okuhlatshelwa izithombe, kwabhoboka isife emphakathini. Asidli ngisho uswidi wakhona. Hayi, ngicela nje ijuice namakhe. Luke chapter 6. So ke uma sikhanda umfundi kaKristu, as pastors sometimes we speak into esazi kahle ukuthi ikwenza ube uncomfortable. One of the reasons why ivangeli compromised, abafundisi sebeshumayelela i-membership ukuthi akabuye next week. Akabuye vele. Kodwa kungabuyi umkhufe khufe. Nomoya wokuxoshana kule insuku, Jehova kwenze njani? Kungabuyi ini? Umuntu akabuyiswa ukuthi limhlabile izwi. Lithe limlimaza kodwa wabona ukuthi yilo. Hayi, lozobuyiswa ukuthi ngiyamotivate. Hayi phela wabazalwane, listen, akubona nje ukugqoka amashethi utelebhele kanje. Ngisazochaza ngamunye ngamunye ukuthi lento awuyisho awuthunywe uba. And iBhayibheli lithe uthi lo baba bangabe baningi ababa othisha bezwi, ngoba isifundiso siyingozi and i-judgment yabantu abafundisa izwi izoba tough okudlula abaprofethi bamanga. Niyazi ukuthi into eyingozi above umprofethi wamanga, uthisha wamanga, false teacher, ngoba umuntu ofundisa izwi ukwazi ukupenetrate la, angena athi ikheleke qhe. Ungena kuze kufike la khona baba kaTumelo, mayethi baba uNkosi, mama manje we uthi kodwa baba Dlamini akasifundisi kanje. So naye ubaba mayehamba ngenyama uzothi Sokudlamini sokudla. Sifundiso is very dangerous. Awubuze makhe, are you a real? Ungambuko manje uzo uyombuka, are you a real? Umthinte uthi, are you a real Christian? Uthini? Mina ngizokutshela ukuthi uthini. I am. Akekho ozothi hey kuyabheda mfana kusadinga ukuyolungisa akekho. Ngoba sonke siyavutha mashini. Sonke siyakhazimula mashini. ULuke chapter 6 ngicela ke simbuke masinyane. Ivesi lika 46. Under the subject ethi it is someone who walks in obedience under point number 2. Can you please read for us? Ningibizelani ngokuthi Nkosi, Nkosi. Ningakwenzi engikushoyo na? Uzwile? uJesu lo. Uthi wayinithanda ukungicefezela ngokuthi inkosi inkosi. Kodwa engikushoyo Usakhumbula uJohn 13 uthini? uJohn is it 13 or 14 nakho ngizoxoshwa Jesu. Lithini iBhayibheli uthi uJesu the only way enzoveza ngayo ukuthi niyangithanda is by keeping my doctrine. Yabona kanjani ama emotions la kwaJesu. Yonke into yakhona it's clear and sober. Mawuthi I love you Lord. What can we pick up engaba isanya ukuthi uyamthanda ngoba kwaJesu awuthandi ngezwi. KwaJesu leli gama elithi love it's a verb isenzo. Akulona ibizo. Isenzo. Yizwa lithini iBhayibheli John 3:16 walithanda izwe kangaka as a result of loving the world wenza njani? Isho ukuthi uthando isenzo kwaKristu. That is why iBhayibheli bazalwane ngiyanxusa incwadi kaJakobe uJames uthi ningabi abathanda ngezwi. Kodwa ukuthanda kwena kube yini? Because kwa Jesus Christ love is words in action. Uthe kuJesu ke why nithi inkosi inkosi kodwa lokho enginifundisa kona. So ke what is a real Christian? It is someone who walks in obedience to the word, to the will of the Lord that you are serving and you have faith in. Number 3. Nakushawu past 12 ngiqedile bazalwane. Number 3. Who is a real Christian? A real Christian is a person of a permanent or constant fellowship with the Lord. Nikhona? A real Christian umuntu onjani? Umuntu on a permanent or constant fellowship with the Lord. Uma umzalwane kumele ube nenhlanganyelo nenkosi, hayi ngokuclocka in noclocka out. Mina nje nginamahloni ukuthi singabazalwane sisaxoxa indaba ukuthi ngoDisemba kunezingwenya eyiclocka off. Ayi Nkosi labo bantu ngicela ubaxoshe la endlini. Angibadingi. Those people are wasters. Imagine the whole year I'm praying, I'm fasting, I'm teaching, I'm praying for you. Then you come and you spill this whole grace because of 2 weeks. So uyabuya January lapha. Ngathi umakoti ebuya emzini. Sothenge neBhayibheli elisha. So update ne-status, this is my year. This is not your year. Because uzowuchitha ngo-2 weeks futhi ngoDecember. Ayiphele lensambatheka yokuthi wena kunezikhathi la offer khona. You are fooling yourself and you will die in your shame, I'm telling you. A real Christian, it is someone who has a ake sithi permanent, ake sithi constant. Yes, it is someone who has a constant fellowship. Lento yokuthi constant fellowship, it speaks even in times where ama season kungathi amelane nawe, but i-fellowship ayimi. Continue. Yamazi umzalwane oklokha off ngoba uney'nkinga ey'ningi. Unomduma khanda. Mamphutha ngazoma ngisho le. Eh eh uney'ndlebe ey'ningi. Kodwa ke i-serious eh. Azana uNkulunkulu uyasazi. Yazi uNkulunkulu wazi nohlobo lendoda oyifunayo ngoba uwumuntu wesifazane. Uma uwumuntu wesilisa wazi wazi ngisho uhlobo losisi ukuthi uzoba nefiga noma uzoba nomkhaba noma uzoba noma uzoba nesishwapha. uNkulunkulu uyazi ukuthi ubusiswa yini. And he makes sure he gives you that. So I'll pray with you masiqeda. Ngeke ngisho. Awu nawe kulungileke. Namhlanje ngithanda indaba zabantu ngisabathe ngicica amehlo. Ayibo, oh Jesus. Awuthi constant fellowship. Bazalwane, ekukholweni asikloki off ngoba kuyashisa. The more ishisa ayishunqele ezandleni. Sathini last week ngifundisa? Ngathi ukukholwa kwakho kukhuliswa under test. That uma umzalwane ozwelayo under trials and tests, you will always be a mbambino. You will always be a napios. Wena njalo makushiswa uyayidedela insimbi. Kayibambe. Oh my God, yenza njani? Wethu usibambe. Ibambe uthi angiyidedeli. Lithi iBhayibheli uJesu wathi ebuka isiphambano akalinakanga ihlazo ngoba wayeyibuka intokozo ayibekelwe ngale kwehlazo lesiphambano. Sometimes sidedela kalula oba asiboni ukuthi sibekelweni. Mawubona kunabantu abarelease kalula kumele wazi ukuthi ah Nkosi yami poor eyesight. Poor eyesight. Ukuba ubazi ukuthi ubekelweni ubezothi ayishunqele ezandleni makunje I need that price. Awuhambi noNkulunkulu ngoba uvutha kakhulu emthandazweni uthandaza 6 hours. Ngizokuyeka uthandaze 6 hours mina ngithandaze 2 minutes. Let us see the results. Ngoba i-weight yakho in the spirit ayidalwa amavesi amaningi idalwa amabhodwe opheke kuwo ukuthi asengaka amabhodwe ukhisha ufakwa kuleli uvume ukhisha ufake kuleli uvume futhi uthembeke ekwenzeni intando yakhe uzuvuthwe ngoba awukhishwa ungavuthiwe uThixo ngeke awuphakele umhlaba into engavuthiwe ngoba mawusuphakelwa umhlaba uyopresenta lokuphekile any chef nangu mamthwala she's a chef oh akapheki lo mama weJehova uzokutshela wenza sure ukuthi uma ekhipha ebhodweni ukhipha into eqonde ethwi ngoba lento ezobe siyidla ipresenta yena so noNkulunkulu mayekuthanda akuthi mayengithanda ya ngifuna siyicacise if God really loves you akavumi ukuthi ukhishwe ungavuthiwe so mozoba umzalwane ongathi uyazwela under test and trials God cannot trust you God cannot trust you Siphekwe emabhodweni angafani. Khona abaphekwe ebhodweni le-finance. Khona abaphekwa ebhodweni le-parenting. Uyathotshiswa nje ngey'ngane, azizali ziza kahle. And akavuthi ngalowo mzuzu.